Wagogo, mawakhe, awukhethi ikhekhe ofisa ukugoduka nalo la. Iliphi ikhekhe othanda ukugoduka nalo kulawo? Nanka wonke, awu-4. Nikunondumisa ingane yakhe gogo. Wagcinani nokuzala wena ugona ingane? Hawu, was. Iliphi othanda ukugoduka nalo? Da? Eliphi? Leli? Okay, okay. Lawa manye soyinika ngawo. Mina enhle. Susani lela khekhe, leli phakathi nendawo, leli. Stairs. Susana stairs nesibeke eceleni. Fundile lungisani mess uMakhosi mabuye bathroom fanele sike. Makhosi uzosika ikhekhe gogo. Angigoduki ngadlanga. Sengamane kuyeko. Sengamane kuyeko ngempela. Istairs isifike sihleli kanjalo vele? Oh. Okay. Oh. Ladies, siyabonga kakhulu. Hey, angazi nokuthi ngathini. Izandla zidlula ukudlula ikhanda. Awusikele ikhekhe gogo. Umama uthe uthanda ukuthi lela elistairs nigoduke nalo. Kodwa lawa amanye so a boxer right now. Masisikelele ke gogo. Qala lana nje. Ulibequbekule. Ngena ngomess. Sicela bonke laba bebeceliwe ukuthi bazosiza uMakhosi mase sika ikhekhe basondele. Oh Nkosi. Bakhona bebeceliwe. Angazi, angazi.